Hi there, sanibonani, molweni. Welcome to Fix channel. When you here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. How indaba babomncane nginani wrong kosiyami. Mina ngasho ukuthi angithandi ukuthi ningiqhathe. Into engayenza ngahamba ngayobheka ukuthi ubaba omncane uyatholakala yini ku social media. So kwabalula-ke ngoba uvuyokazi wathi ubaba omncane wasemzini ngathi hayi baba omncane wasemzini uyena-ke nina sengithini lana senithi hayibo ubaba omncane u-ethbani. Senifunani manje ngishilo ukuthi ningayi ku-DM nginikhuzile. Enye into guys, nina anawo amehlo okubona umuntu nomuntu wakhe. Yabo ubhuti wambona nje yabo right ephila eclean ubone nje ukuthi hayibo yonke into iqondile musuyixakekisa musa nje. Ngoba manje lento enifuna ukuyenza nizohetheka kanti mina angizile ngalo mqondo ukuthi nina banihere ngale bazonihetha ko DM. Buyani lapho mina nje bengizomkhombisa ukuthi ubaba omncane uyatholakala noma sekubheka ubaba omncane akamdala ongenziwa mhlambe kulula ke kuvuya ukuthi afonele ubaba omncane ngoba vele akamdala futhi ke engamjwayela uyabona mhlambe kulula ukuthi axoxe naye ke bakhulume nenkingi. Ayiyekani ubaba omncane nami ngimbonile ukuthi uyaphila. Ya ubaba omncane uyaphila kodwa ke phumani kuye guys. Enye into ubaba omncane umlingisi. Nina nizoya ngale ko DM avele alingise ukunithanda. Ayisini yabaza abantu aba-actayo abanye bayakufundela ukuvela lapha kumabona kude. Omunye uthola ukuthi useyisigebengu ngempela ku TV kanti asona isigebengu. Nawe abe yiphakade lakho kanti alona iphakade lakho uyalingisa. Phuma nje ku DM. Phumani ku DM nami ke angifuni ukuthi ke nina ningiqhathe ngithi u-ethbani kodwa umlingisi ubaba omncane lokho engikwazi ukuthi uya-act. Lokho futhi ngikubone sengibuka lana ukuthi hebo baba omncane ngeke ngambonaphi. Akasiye ke kodwa ubaba omncane kini phela nibadala. Ubaba omncane kaMpumelelo ubhuti kaBaba Mseleku. Sizothi ubhuti wasemzumbe hayibo. Nakusi ubhuti wasemzumbe ubaba omncane umlingisi ubaba omncane kodwa guys nginani kani ukuhluba. Hayi yabo lo mqondo wenu wokuthi nina nithathe le nto yokuthi nani ninalo ilungelo lokukhuluma. Hayi anihlale kule yanto yakudala yabo le yokuthi mhlambe ewulizi wena ubufuna ushukela nalo munye ubhuti efuna ushukela yabo naseniyanqubuzana ke ayixoxe indaba yakhe. Ayi le ya DM ungcono DM akuze yena ke. Ngoba manje iyona ngiyazi ukuthi ivumelekile kodwa inokuba desperate phakathi. Ivumelekile khona ukuthi uyenze yabo kube uyo ohamba uyothi hi yabona nokulike ama picture ke amaningi ayikho inkinga kodwa khona iyaba nokuthi wena u-desperate. Mina bengithi ngiyanikhuza ke ngoba yimi engathi cha ngizombheka ubaba omncane mase nikhuluma nje ku social media nithi why uvuyo yena eseyifaka kangaka usefonela nobaba omncane ngathi mhlambe mase sithola ipicture yababa omncane sizoba nomqondo ohlukile. Ngempela ke sibonile ukuthi hayi baba omncane akamdala. So uvuye ngamfonela uma vele ifamily eseyijwayele. Nina ke aningeni ndawo ningama-viewers ngibuka ishow. Phumani kulowo mqondo ngiyanikhuza. Okwami ke ngiyabonga support angiqedi. Bye bye.